okwakunzima engenamali engenamngani engenamuntu wayengenatshwala wayengenalutho wathi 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 okwakunzima yengenamali yengenangani yengenamuntu yengenalutho nolwala wangekho wathi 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 Sanibonani bakwethu. King Nuba lapho soyibele boco. I-hitmaker. Umuntu ongenatshwala. Umuntu ongenalutho. Umuntu othi noma kunzima. Bakwethu. Ngifisa ukubonga kakhulu nge-hit song yami. Egile imanga ezokwehlukanisa unyaka. Ngiyabonga kakhulu ukuthi niyithandile kakhulu ezweni. Ngiyafisa nje niqhubeke njalo nje kuze kuyoshaya leso sikhathi. Ngiyazi ke nini ukuthi ke sekunjalo already. Sengizoshaya unyaka ngenxa yini. Uvalo omnalo kulelo kwehlukanisa unyaka imncane. Yona into engizoyizondelwa manje ezweni. Kuyobe kuyaqala ukuthi umuntu omncane njengami ahlukanisa unyaka. bazongisondela ukuthi ngizokwehlukanisa unyaka wathi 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 Ayikho into abazongisondela yona ngaphandle kwaleyo. Ngincane kakhulu ukuthi ngehlukanisa unyaka, yabo. Kuyobe kuyaqala kanje emlandweni ukuthi umuntu omncane ozenzela umculo wakhe omnandi obehlula bonke abantu ngokucula emhlabeni nje jikelele. Hitmaker onengoma eshisayo. Ziningi ingoma zami eshisayo abantu baze yodwa. Abanye bazezo2 neozani. But ngiqale ngathi Miss love you is love me too. Oh very serious. Oh very serious. ngishaya leyo 2019 ngangila endlini nami le room le ngishaya ngayithumelela ivocal le olundo wayishaya ukhulu benza as a producer so sasifake icorona 2020 ngabuya sengithi ile ngoma ke le ngizoperforma ngayo ke le njalo manginawo sifanya some oy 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 njalo manginawo sifanya some oy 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 njalo manginawo sifanya some oy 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 yini na yilo benithi sifanya some ushi audience ngishaya 2020 le 2021 ngabuya sengithi uzani ngiyababiza abafana bamabekho. Ngithi wozani bafana bami ngithi wozani nje sesithi wozani sesithi wozani sesithi wozani sesithi bababuye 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 sesithi wozani sesithi wozani bababuye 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 sesithi wozani sesithi wozani sesithi Ushela wavele imanga. Hey, ulisho wavele imanga. Shayi wozani bese ngabuya ngithi King Nuba lo ngawo 2022 abamazi yabazi King Nuba lo King Nuba lo abamaziyo abasake bambone ngayishaya hit song kwazamaza umhlaba wonke ngayithola ilahlile lo ngoma. Ngoba ingoma into mayilahle ngiyayithatha. Yona ngoma nje leyo engayithola ilahlile kumuntu. But ezinye nezinye nje ngisusa phansi. Ngiyiqophela mina kube ingoma engekho. Kabuya ke sengizoshaya hit song ethi wathi lezo kwehlukanisa unyaka bangizondele yona. Ngizozonda wonke umuntu okhona emhlabeni sengithembe nina ukuthi yini nizongithanda bakwethu ngoba bazongizondela ubala ukuthi ngihlukanise unyanga imncane. ngase ngamncane ngizokwehlukanisa unyaka ngase ngamncane wathi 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 akazange lahle ithemba wathi wathi wathi